Hello? Yapılı gel. Yebo. Angizwanga? Ngicela kwesixoxo ngiyashutha kahle kahle ngisemdlalweni.
Saúde!
Okay, so leli view likhama kaTabazi. Yeah. UkaTabazi kuphi kula khona la kaNongoma. Okay, I know siyabonga kakhulu isandla. Sengathi insizwa engaziphinde zibone ngokusana. Yeah, man, nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sivakashele nathi sivakashele ngakithi. Yeah, Ngoba siyabona lapha emavidweni siyagiya lapha emdlalweni lapha manje ukuthi inkinga suka singekho lapho nathi bengifisa ukuthi masikhona nathi sivakashele nathi sivakashele nathi umdlalo khona. Mhlawumbe bangabe befisa ukumema abafowethu befisa ukuthi nibe khona emdlalweni yabo. Khona la nitholakala khona kalula noma nibone emafonini yabo. Siyatholana emafonini. Yeah. Lapha umuntu ukuxhumane kana noba. Imali omdala siyakhuluma. Cha ngishaya ukufishane mnethu ukubona nje mina sengubaba mina sekuqinekile. Yeah. Hayi isikole sami lezobona abafuna bami nje. Ngoba nami ngangithi indungu ngayidlala kwedlule. Kodwa ngibona bangijaha nami bengaqondile ukudlala bazingane. Mhlawumbe nje zingathokoza kakhulu insizwa ukuphinde zinibone futhi emagemeni alandelayo. Qala ngoba ngihlale ngiyibona zenza. Kodwa nginolwazi kusho ukuthi esakwaDabaza sakafiki isifika. Lapho njengoba sifikileke silapha nje endaweni encane nje eToweni. Ngale yana eToweni induna yakhona uNtombela zokusibona. Ngobingelela siyansizwa abafowethu. Hani zobuya ne-interview abafowethu. Fikile bashani bakithi. Yazi kodwa bakhona abangixekayo lapha kuma social media kodwa hayi akunakho lokho mina nginsizwa mina ngiphelele. Yabo njengamanje futhi nali ihamba ihlangu lesi. Libuka linomehluko kunala wawujolo kwaBhayi. Linomehluko kakhulu leli ngoba ngilithathe kumfuthu uBhokoloshe awumadoda. Ayi Matagolosi fan. Elangophi leli bandla eliqeda abantu? Matagolosi fan. Bese ngikhuluma indaba lezi zizwe lesifika manje. Hayi bafowethu. Kodwa afana njalo lapho. Ufune ukuthi ube nalo ufa. Kodwa ngafisa ukuthi singabuya futhi umlenze wesibili. Akunali igama. Yaphela. Awubavezela ulimi phela. Indoda madoda.